Lesike izindaba zo1KZNTV oyifundela usamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ehamba phambili usuku namhlanje. Awasemsinga athi awasabethembi ubuholi be-IFP kulimale oyedwa kugwazana abafundi emthwalume kanti o-EFF uthi-ke kubhekwane nezinkinga zomphakathi wasemkhanyakude. Amaqembu ahlukene kumasipala umsinga athi-ke ahlela ukufaka-ke ivoti lokungabethembi ubuholi be-IFP okuphetheke lo mkhandlu kulandela-ke isinqumo sobuholi bukazwelonke be-IFP bongumisa-ke umeya EMTHWALUME.1KZNTVNEWS kanye namakhansela alo. Laba-ke bamiswe ngesonto ledlule emva kokuboshwa babekwa-ke amacala ehlukene okubala phakathi-ke nokutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni kanti-ke bangaphandle ngamabheyili ahlukene. Ukumisa kwameya kalomasipala namakhansela amabili kanjalo nogada sekwenze amaqembu aphikisayo kulo mkhandlu athatha isinqumo sokuthi bafake ivoti lokuthi achithe ngokusemthethweni umeya EMTHWALUME.1KZNTVNEWS. Lamaqembu athi awayizindlela iqembu IFP yenze ngalo ukusithathela izinqumo ngabantu abazobamba kulezi ikhundla. Isinqumo sokufaka imotion ngomhla ka-26. Imotion yethu asiyenziswa ukuthi i-IFP ithini kodwa sinakho ukuba concerned ukuthi i-IFP ayibenzi ubulungiswa kumphakathi walapha eMsinga ngendlela ephethe ngayo udaba nezinto eziningi ezithinta umeya kulesikhathi lesi esikiso la eMsinga nanesimo umphakathi ongajabule ngaso. So singakubeka ukuthi imotion esiyifakile ezongena ngolesithathu emhlanganweni wekhansela ozoba ngo-10 lapha emkhandlweni. Siyifakiswa ukuthi ziningi izinto esizibalile kwimotion yethu ezenza umkhandlu ungasebenzeki kahle nezenza ukuthi isimo somkhandlu singalawuleki esi-affecta ne-service delivery nesi-affecta kakhulukazi ukuthi kubasebenzi kungasebenzeki nesenza ukuthi umkhandlu awusakhona ukuthi usebenze ngoba kunento eningi ukuthi safety yamakhanselas nesimo sokuthi sikwazi ukusebenza as per i-legislation izinto zomkhandlu nokuqapha njengoba siyi-opposition siyi-ANC ukubheka ukuthi service delivery ibekwa phambili kuyaphazamiseka ngendlela umkhandlu ophethwe ngayo. Iqembu leli khona le-IFP ngokwemajority eMsinga nawo wonke amaqembu lawa esinawo kukhona-ke i-EFF khona i-ABC khona i-IFP bese kuba yimina-ke ngikhona njenge-independence amakhansela siyisonke okwethatha intuthuko siyise kubantu ngale kokuba ngumsindo kodwa loyo osekuthiwa akasuke ngoba iqembu lakhe soselimnikeze lokho kufanele ukuthi akwazi ukuhlonipha lowo mthetho alalele lokho nanokuthi-ke futhi-ke kugcineni lingakusho iqembu elingakusho kodwa umthetho mangabe nawo kukhona indima oyidlalayo ozoyenza kuyofanele naye ahloniphe lokho athi igudlu njengoba sike sasho sekuqaleni ukuthi mayethe igudlu ngeke umphazamise indawo. Kuzokhomle ukuthi uNdlovu uboshwa nje wabasema-10 ngosuku lomngcwabo kakhansela ku-Ward 11 uSenda Magubane esolwa ngokuthi uyena ombulele. Umndeni uPhawula uthi awuneme ngomsebenzi wokuphunya kwaleli cala ngoba ukuboshwa koNdlovu akhuluma lutho ngevidiyo eyaqoshwa ngosuku lomngcwabo kaMagubane. Umndeni usalindeleke ukuthola ukuthi kwenzakalani ngesimo esavela kwividiyo futhi ke sisalindele nokuthola uku-updateka okuzoqhamuka ngakubasishi namaphoyisa ukuze phela udaba luqhubeke. Siyafisa ukuthola phela konke okwenzakalayo ngoba sezwa nekuthiwa phela bamisiwe neqembu libamisile labo bantu kodwa-ke asiyitholi i-feedback eqhamuka ngakubaseshi. Singakujabulela ukuthola i-feedback eqhamuka ngakubaseshi basitshele ukuthi kwenzakalani. Lo mndeni okunye okhala ngakho uthi neqembu selokwenzeka le video awukazi uxhumana nawo lo. Senelise ukuthi akukhulunywa ngalokhu kokushona kukaMagubane uSiyanda. Kukhulunywa-ke ngokwebhamu esingazi-ke mhlambe noma basaya kwikhoni okokushona kukaMagubane kodwa siyafisa ukuthi gcine sithola ukuthi kwenzakalani ngesimo sokushona kokwakho uSiyanda. Akukho ukuxhumana okukhona nomndeni neqembu esingathi kwenzekile emveni kokuba ashona. Sagcina nje ukubabona laba befika-ke
okwakubalwa amakhansela omeya nobani ababefika sigcine ngesikhathi kusashoniwe emveni koba sekuthuniwe kwaqedwa hayi akusakukho ukuxhumana esinakho neqembu. uNdlovu nabanye bazophindela enkantolo ngenyanga ezayo emva kokusolakala ngokuthi baphethe isibhamu engekho emthethweni. Omunye wasolwa ngokutholakala nemoto okuthiwa yantshontshwe egoli. Ukhetho lokuvala isikhala sikaMagubane luzoba maduze. Kutebakho Sibisi, ngisemsinga. Isalokhu iqhubeke njalo-ke impi yabafundi besikole samabanga aphezulu iLithulu High School eMthwalume ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba-ke kugwazene abafundi ababili balimazana ngokusho kwelungu lesigungu esilawula lesi sikole. Uthi-ke impi yabafundi bakulesi sikole ibheduke ngesonto ledlule. Abafundi-ke bagwazana buka ukuthi-ke oyedwa abafundi uphuthunyiswe esibhedlela kukubi kanti-ke uthola kwelashwa esibhedlela esikhulu eThekwini. Kubheduke impi kubafundi besikole samabanga aphezulu iLithulu High School eseMthwalume ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Labafundi engeke sibadalule babe nengxabano, oyedwa wabo wakhipha ummese wagwaza omunye okumanje usesibhedlela esikhulu sezimo ezibucayi eThekwini. Ngokusho koyilungu lesigungu esilawula isikole, uthi impi yabafundi suke ngaphandle kwesikole ngempela sonto base beyiqedele esikoleni sebebonana. Kanti zilokhu zandi izigameko zokulwa kwabafundi kulesi sikole. Azigwazene zalimazana ngaphandle kwesikole but beziphuma esikoleni zisagqoka uniform. Engikuzwile ke ukuthi izingane zaxabana ngasemakhaya. Kwaukuthi sezizoyiqedela after school ngoLesine la bese kugcine kuba involved nabantu abangafundi, abantu bangaphandle. So as iSGB sikhathazekile nemanagement yaseLithuli sikhathazekile kakhulu ngalomkhuba futhi asiqala ukukhuza. Sesike saba nezinhlelo la kucelwa khona amaphoyisa ukuthi azosinxenxela izingane ukuthi azihlukane nalomkhuba. Kodwa ke izingane ziye zaqhubeka kuningi okusaplanwa esingase senze ukusiza lesi simo. Omunye wabazali babantwana ababandakanyeka kulesi sigameko sokugwazana kwabafundi uthi ngokuzwa kwakhe abafundi babanga ikepisi kwasuka ingxabano lo wakwakhe umntwana wagwaza omunye umfundi walimala esandleni ubese ecela uxolo emndenini olinyalelwe ingane. Ngihlona ukuyichaza ukuthi wenze njani. Ngizwe nje kuthiwa ikepisi ekusuka umsindo ngekepisi kwase kwasuka lo msindo uthi ingane sezicese zilimazene. Angikwazi okunye inkosi amuseqinisweni kodwa nje ngidlulisa ukuxolisa uthi ngiyaxolisa sengathi lento ingapheli ingaphindi bekhona ingaphindi yenzeke ngoba isiphethe kabuhlungu sabazali ngoba ingane sekwenzeka izinto izingane nje sengena abazali manje inhliziyo yami ibhlungu ngelele esimangaliso kodwa nje ngikufisa ukuthi ngathi kuseza kuphele lo msini waphinde ubekhona. Ay ngane mangimaze nodlame nkosami ngimazi umntwana othanda ukuzincokolela nje. Unaledi ubese enxenxa abazali ukuthi baqaphele baphinde bayala abantwana babo ngokungaziphathi izikhali eziyingozi esikoleni. Uthi mkhulu umsebenzi obhekene nothisha ngakho badinga ukulekelelwa abazali. Siyacela abazali ukuthi bakhulume nezingane zabo bazincenga ukuthi zuyeke lo mkhuba. Futhi siyacela ukuthi umzali ingane ekseni mayihambi esikoleni akaphikithi isikhwama bheka ukuthi akukho yini okungayisikhalo okukhona. Uthinta umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal ngalolu daba okhulumela lo mnyango uMuzi Mahlambi uthi ngesikhathi bethinta uthisha inhloko wakulesi sikole ngalolu daba uthelwa amampunge. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisemthwalume. Umholi we-EFF uJulius Malema uyaleleka amalunga leli qembu ukuthi-ke awalalele aphinde-ke akhulume ngezinkinga zomphakathi ikakhulukazi wasemkhanya kodobhekene nenkinga yamanzi kanye-ke nokubulawelwa imfuyo. uMalema usho lokhu eThekwini ngesikhathi kethula inkulumo yakhe kwingqungquthela ebikhetha ubuholi obusha besifundazwe KwaZulu-Natal. Ngesikhathi ethula inkulumo yakhe uMalema unxusa amalunga leli qembu angawinanga bekade ngenela inkomfa ngokuthi ngapheli lenkomfa bese hambe kwebhana einkundleni zokuxhumana noma egxeka iqembu ngoba lokho kuzojabulisa izitha. Why do you want to lead at all costs? Why do you think it is not you the EFF is dead? Because
Because when you're not elected, EFF is dead. Because you are the EFF. You confuse EFF with your microwave. You think EFF is one of your kitchen equipment. EFF is not a family matter. It's a national matter. And does not belong to anyone. Ezinyangeni ezempilo ezedlule, ubuholi baleli qembu buhambele endaweni yaseMkhanyakude. uMalema uthi abafike bakufica kule ndawo ikhalazo zokubulawela imfuyo komphakathi abathi ibulawa abanikazi bamaplazi. Uthi okunye amalunga leli qembu awaqinisekisa ukuthi ayakhuluma ngalezi zinto ukulwela abantu abamnyama ikakhulukazi ngemhlaba. Wathi amanzi akuleya ndawo asasingethwa abantu abangenandaba neimpilo zabantu. The people of Imeya.Kugwazane are being removed from their land. Racists are controlling water schemes. Electricity is unreliable. There is nothing that is given to black people without a hassle. Yet we call this a land of our forefathers. We must, through this organization, build a strong, formidable force which will ensure that our black people are proud of who they are and do not regard themselves as subjects of colonialism and imperialism. uMalema uthi wonke umuntu oyilungu le-EFF kulesi sifundazwe kuzomela aqinisekise ukuthi uyawuqhuba umkhankaso wokuthi sithole isigidi samalungu ngoDisemba ngoba simisela ukuthatha isifundazwe KwaZulu-Natal. We want 1 million members by December because we want to take over South Africa. When we leave here, we are going to build a strong organization. Whatever differences we have, we leave them here. They don't belong out there. We finish them here through a ballot. And when it's done and the ballot is finished, we hold each other's hand, we go and confront the enemy outside and take over KwaZulu-Natal. uMongezi Thwala uthathe isikhundla sokuba usihlalo kwathi uNkululeko Ngubane oba ngunobhala uchuma wakeni waba umphathi izimali. Kutebogo Sibisi ngiseThekwini. Asike sithishelele etolo sokuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukeleke indaba ze1KZNTV nazi ke sithi zona ehamba phambili. Awasemsinga athi awasabethembi ubuholi be-IFP kulimale oyedwa Kugwazane abafundi emthwalume kanti we-EFF uthi ke kubhekwane nezinkinga zomphakathi waseMkhanyakude. Ukuvala-ke kwesiteshi samaphoyisa seCorpsville sekholele ekutheni kwande ubugebengu lokhu-ke kuvezwe amalungu omphakathi ngesikhathi-ke ngenele emgwaqweni ezakwalisa-ke izikhalazo zawo. Okuseqhulwini-ke umphakathi okhala ngakho ukushawa ngendiva ikhansela kanye nesiphathimandla. Bathi-ke sekuphele-ke izinyanga ezingaphezu kweziyisithupha esiteshi samaphoyisa savalwa kanti-ke lokho sekwenzeke izigilamkhuba zicanase endaweni. Ilungu lomphakathi belikhuluma nethimba lezindaba lithi-ke indawo yabo isiphenduke ihleke sesigebengu esibalekela khona. Ukhala ngokwanda kobugebengu umphakathi waseCorpsville uthi sekuphele izinyanga nesiteshi samaphoyisa singasebenzi. uSamuel Vundla oyilungu lomphakathi uthe banqume ukumashela emgaqweni bezwakalise ukungenami kwabo. Police station uma ngaba ngikhumbula kahle ngiyacabanga ukuthi manje sekuphele into ena 6 months mina ngiyibone ngasasebenzi. Kuthe ugcinele kusonto elidlule mangibuza ikhansela lathi kukhona iphoyisa elifike emini. Kodwa ngo12 liyahamba. Iphoyisa eli1. Manje inkinga ukuthi abantu abanamacala, abanenkinga yamacala bazosizakala kanjani ngoba iMountain Rice kuthi. iMountain Rice umuntu ukhokha 15 rand kuya. 15 rand kubuya kuthi return u30 rand. Manje lo muntu ugcina umuntu sengasakwazi ukuvula icala. Ngoba kumanje abanye abantu iningi labo balimele. Abanye kumanje abezile. Ngoba abantu sebesabanye ngitho nokukhuluma ngendaba obugebengu obulanga phakathi. Uyabona isibhamu lana yona ngiyayiqinisekisa lento ziningi ngalendlela exakile. Abantu bale bahlele evalweni. Le ngicela ukuthi nobheka icela akathatha izinyathelo. uVundla uthe izibhamu seziyinsakavukela kuhle komchilo wesidwaba.
Izibhamu ziningi kakhulu la ngaphakathi. Kukhona nabantu ekuzwakala ukuthi abanye basuka phiphiphi bebekade beqoshwa kumadampu ezansi, abanye sathola information ukuthi bebesuka eGoli ngalesa sikhathi beqoshwa khona. Manje lezo zigebengu zonke iningi lazo ligcwele la eSwapho. Ngoba manje lana kutholakala ukuthi le ndawo ayilawuleki kahle ngoba ikhansela likaze lithathe izinyathelo ukulwa necrime. Iphini likamqondisi jikelele ehhovisi likaNdunankulu KwaZulu-Natal uSibusiso Ngubane wamkele uhlu lwezikhalazo. Futhi siyazizwa nisibeke kahle ikhalazo zenu ezibandakanya indaba umfowethu aqale ngayo demarcation noma ukukanya kwemingcele ukuthi kwaba nemphumela omubi kangakanani ku 29. Ngakho ke lokho kuniphatha kabi. Siyayizwa futhi indaba yokungabikho kwezidingo zomphakathi service delivery ethinta kakhulu abantu baseSwapho ukuthi niyakhala kakhulu ngalokho ukuthi cha engathi nibheke ngathi aninakiwe nomphakathi. Siyakuzwa lokho nendaba yezindlu nemigwaqo nani siyakuzwa lokho. Siwuzwile futhi umlayezo ngendaba ye crime eniphethe kabi. Uhulumeni akukho indawo eSouth Africa la khona kufanele kube khona indawo imiphakathi engakwazi ukuphila khona ngenxa yokuthi seyibevalelwe igebengu. Ayikho imiphakathi ekufanele ukuthi iphile kanjalo njengoba ubhuti uchaza nje baba. Akuyona into lo njengohulumeni esibhekelele ukuthi imiphakathi ayiphile ngokusaba. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngiseCopsville eMgungundlovu. Inkosi yesizwe sakaMadlebe empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal inkosi uZenzo Zungu uthi-ke ukhathazekile ngesigameko zokuntshontshwa kwemfuyo emphakathini. Lokhu kuza ngemva kokubanjwa kwabasolwa esigodini-ke esaseniwe abantshontshe izimbuzi. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba le1KZNTV uZungu uphinde waveza ukungathembeki kwamaphoyisa ngemfuyo ebeyebiwe ukuthi-ke iphelelaphi, wanxusa abantu abalahlekelwe izimbuzi ukuba-ke baphumele obala. Sikhulu isikhalo ezweni sakwaMadlebe njengoba kulokhu kuqhubeke njalo ubugebengu bontshontshwa kwemfuyo kule ndawo. Induna yakwesinye isigodi ngaphansi kwale ndawo iyachaza ngokubhadanya kwabanye kwabasolwa esigodini saseniwe. Uzisuke emacekane kunorondo okhona bayithathe khona. Bezisa khona eniwe lezi imbuzi. Engathi zike ithathe zizeniwe zidlule seshoniswa kwaStenga njengamanje. Umphakathi kube mningi ke ubufuna ukuyibambela wona kepha ngendlela okwenzeka ngayo bekhona amaphoyisa akwenzakalanga. Amaphoyisa abese yithatha lezi imbuzi ayishaqwa zonke zo14 nemoto ahamba nayo aye emaphoyiseni. So lokho ngiseduze kwayo ke imoto yamaphoyisa ngiyilandela ngiyibuka ukuthi ngabe akukho nokuyiphazamisa endleleni. Size safika epolice station. Masifika epolice station abasinaka ngamaphoyisa. Inkosi yakulesizwe uZenzo Zungu isizwakalisa ukukhathazeka ngokusebenza kwamaphoyisa odabeni oluthinta ukwebiwa kwemfuyo. Ngikhathazekile ngodaba lolu oluthinta imfuyo ngoba sizelikhulume kakhulu udaba oluthinta imfuyo ngoba umphakathi mihla namalanga emkhandlweni ufike kubika ukuthi njengamanje ingakanani imfuyo esilahlekile. Abanye balahlelwa ngo24 kuyaphezulu. Njengamanje sigcineke induna zimbambile umuntu okuyena othatha lezi imbuzi ngoba silokhu sizwe imoto. Kangoba yena nami qoko lwami zathi iphuma nje imbuzi wathi uyayibamba umfana ufuna ukuyifaka emotweni yakhala imbuzi yasizwa umfana osekhaya okuyena obheke ekhaya wasebaleke ishiye baleka. uZungu uphinde wanxusa ukuba laba balahlekelwe imfuyo baphumele obala. Ngibuza ukuthi mina uma nivula icala nizovula icala elithini ngoba lezi imbuzi zitholakala esizweni. Asikakazi ukuthi ubani olahlekelwe esizweni. Lo muntu uyithole emacekane uyithathe emacekane. Asikakabathinti nabasemacekane sizwe ukuthi ubani olahlekelwe. Asevela amaphoyisa ayithatha avula icala ngenxa yokuthi inhloso yawafuna ukuthatha lezi imbuzi ngoba nawo amaphoyisa wayiphethe kahle. Ngoba kwamanje nje asikwazi ukuthi amalezi imbuzi zikuliphi izwe njengamanje sesibayeni sikabani. Umnikazi walezi imbuzi avele kusemanje ukuze sisebenzisane naye ukubhekana nohulumeni namaphoyisa akhe ngoba akhombisa nawo ukuntshontsha amaphoyisa amayenzi nje. Okhulumela amaphoyisa aseKingcetshwayo uKapteni Siyanda Shangasi uqinisekisile ukuthi
ikhona imfuyo ebanjiwe yebiwe endaweni yaseNiwe. Amaphoyisa asempangeni abophe umsolwa ngesonto endaweni yaseNiwe. Utholakale nezimbuzi eziwu14 emotweni. Ubese boshwa-ke wahamba woqunywa eDoksini amaphoyisa nasempangeni. Uvelile-ke namhlanje enkantolo kaMantshi eNgolezane. Akayitholanga ibail. Lezi mbuzi eziwu14-ke zi-impoundiwe la ogcinwa khona imfuyo esuke ithinteka ecaleni. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo empangeni. Bavuke uMbhejazane babhikisha ngaphandle kwenkampani abasebenza ngaphansi kwayo onogada beSharks Protection Services eThekwini. Phakathi kwezinto abakhala ngazo ukunganyuselwa amaholo, ukuphathwa ngesandla sensimbi kanye nokusatshiswa. Bekhuluma-ke neziko lezindaba ngesikhathi kuqhubeka umbhikisho, baveze ukukhathazeka ngesimo sabo uma kwenzeka bephelelwa umsebenzi njengoba bethole nokuthi-ke umqashi usebenzisa imali zabo ze-UIF ukuzuzisa yena. Ibalelwa ngaphezu kuka-1.9 million wamarandi imali onogada benkampani iSharks Protection Services abayikweletwa umqashi wabo ngenxa yokunganyuselwa imali kusukela ngonyaka u-2019. Lokhu sekholele ekutheni labo nogada babamba isiteleka bekhala nangokuhlukumezeka asebekuthola. From 2019 bebengayinyusi, 2020 bebengayinyusi, 2021 bebengayinyusi, then 2022 ngoMarch imali ke kumele inyuke kodwa bangayinyusi. Sithema sisestrikeni ngoApril wayima sebesifakela leya lo nyaka, then leminyaka lena bayifaki. And mangabe sesithi ke ngcona sikhuluma seneni ukuthi lo 3 years ukhokhelwa kanjani, abakwenzi lokho bayabaleka. Ziningi inkinga esibhekene nazo ngenkampani esikuyona, ama-leave pays, annual leave awakhokhelwa ngendlela. Even kumele ubonus uhola namhlanje mhla ka15 hour pay date kumele uthole ibonus ngenye inyanga. So lokho asikubani nje uthi kwemabonus. Ama-uniform abasebenzi akebhukile aphuphile, abasebenzi ba-experience ukusatshiswa, abasebenzi ba-experience ukushawa. Le nkampani ihlinzeka izikhungo kamasipalate kungonogada, kanti ngemumva kwemizamo eminingi yenyunyana yabo iAMCU ukuba ke kuqhanyuke nesisombululo engaphumeleli, labasebenzi bagcine ngokungenela isiteleka ngeledlule. Bebengaqalike nokho njengoba nango-April bebetelekile ngokufanayo. Bathi ke njengoba isimo somnotho sisibi kuleli, bona bathule kanzima bebeka impilo zabo engcupheni yokuhlaselwa kwezigebengu. Bonke abafowethu okuntshontshiwe bekhona emasayithini baqoshiwe inkampani ngoba inkampani yethu ithi ithini esihlangene nezigebengu ezintshontsha emasayithini kamasipala. So asiphathekile kahle indlela umqashi wethu asisebenzisa kanzima ngayo. Sibe singabazali singobaba bemizi kodwa inkampani yethu isibuke njengamasela. Kodwa phakathi kwethu akekho oyisiboshwa. Sawaletha ama-fingerprints ngesikhathi besiqasha kodwa uma sintshontshelwa nathi esigadini sikhonjwa izigebengu zisishaya ngebhami igebengu. Ekupheleni kosuku umqashi wethu asixoshe athi ithina sihlangene nezigebengu. Engingafisa ukuthi umlungu wethu asenzele khona kuukuthi akavuma ukuhlala phansi nama-shop steward, avume ukuthi uma kuukuthi unenkinga akakhulumisane nathi. Iziko lendaba lizamile ukuthola uvulo lenkampani, kepha-ke bala iAMCU ithi ke babhekene nenkinga yabaqashi abangontamo olukhuni nabayicabangela bona. Nenkinga-ke abaqashi kothola ukuthi bangontamo olukhuni bayicabangela bona kuphela, because they always say half a loaf is better than nothing. So bayeke bethi noma bekuthiwa bekumele khona bekunika u50 bona bakunika u30 bathi kunokuthi usethi ungasebenzi umsebenzi ingekho, thatha khona lokho esikunika khona. Okuhle akwenza umnikazi wekhampani wathi it's fine, kuzocomply ne-rate ya-security ekhona ngo-April le kade ingacomply nayo ngempela wakwenza. So ishe besikhona kakhulu i-back pay phela yabasebenzi ukuthi-ke uthini ngalezi mali ezikoleta abasebenzi esezingaphezulu kuka-1.9 million. So yileyo nto besimnxenxa kuyona ukuthi yazi umqashi ukangcono noma ukuthuma kubasebenzi kuba ukuthi uthi anginawo u-1.9 million but at least ngingaba no-50,000. Ida-ke abasebenzi bayawuthatha noma benze njani. So yena vele ezinjayi lidani. Ey'ndabeni ze1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini.
Asiphinde sithishelele ey'tolo sobuya siqhubeke futhi nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke besithi zona eyihamba phambili. Awasemsinga athi awasabethembi ubuholi be-IFP kulimale oyedwa Kugwazane abafundi emthwalume kanti o-EFF uthi-ke kubhekwane nezinkinga zomphakathi waseMkhanyakude. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.02 maqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.82 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-17.04 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libe $1,715.37 ounce kuthole ongahluzwe wona u-$99.31 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Iqembu AmaZulu FC liqopheke umlando ngokufinyelela-ke kokuqala kwamanqamu kumqhudelwano MTN 8 emva kokukhipha-ke izigonza seSoweto Kaizer Chiefs eMoses Mabhida. Usuthu-ke lidlulele kwamanqamu emva kokudlala-ke ngokulingana ingekho efuna ukushaya igoli njengoba-ke ayedlale ngokulingana ngo-1-1 kumlenze wokuqala egoli. Leli qembu-ke lakwelikaMthaniya lagcina ukudlala kwamanqamu ngonyaka ka-2010 ngesikhathi-ke lihlulwa yiVets ngamagoli-ke amathathu kuwe-Nedbank Cup. Amandlakazi-ke zizobhekana ne-Orlando Pirates ehambela phezulu emva kokubhaxabula-ke kabuhlungu izimbangi zayo iMamelodi Sundowns ngamagoli-ke amathathu eqandeni. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathelwe zona usuku namhlanje. Mina nawe-ke asihlangane kusasa ngaso futhi isikhathi esifanayo. Ngifisela usuku luhle.